ngakithi. Like awungazi kodwa uyangithanda wena. Ngikufilile spiritual. Hayi okay okay bese mina ngingathi ngokuthi angithanda angikho ukubona iqala. Yeah, it's not nice, Papa. I told you, you can eat more white with pap, mix them together and make something like porridge, pap, more white something. Monday boys holiday. Tuesday is not compulsory. Wednesday is settled. Thursday is settled. Friday is settled. Saturday is settled. Sunday go where something bad tagi. Siamosh. Mapenzela 2.0 nani niyazi bafethi ile ntwana kama 11 eploma noma 7 today we are operating ngiyangiboma blind dates nyana yeah hello unjani Ngiyaphila. anami mnandi noma songangibuzanga so yazi mosikuthuzeleni la Ngiyazi. yeah endela kunama rules le Okay. yeah rule number 1 umtshela igama umtshela ukuthi ufunda grade bani yeah angingatshelana if senikhumulile ama-mask yabo Okay. akhona if inachazayo yezwa ntanga Yeah, ngizwile fan. ya mtshela igama mtshela ukuthi ufunda grade bani Yeah. ya ntwana mina ngizonibuza ama-question nyana i-2 3 bese kugayi isikhathi uringenayo Afethu. thingiqale ntwana question number 1 what's your type yini type yakho Mntana honest. ya Uneqiniso ne. ya Yeah, umntana ongacompete nami. ya Phinde futhi umntana ozongifrustana. ya Yeah. Mntana. phe Yeah. wena what's your type It's all ya dark and handsome. Ay. Afeli. Tanga yini turn off kubo stock. Umntana wami ama session fan. Tanuva ama session. Yeah. Phe. Yeah. Wena It's enough. emfanele. Umfana ugqoke skin jean shem. Yeah. Mfana ngeke skin jean wa Ngikhohle ukubatshela i-second blind date ubuya kwesi2 sis. Yeah. Tanga i-red flag ama red flag ayi5. Entombazaneni. Yo. Ukhuphula ivoice. Yeah, umntana onamanga. Yeah, 1. Umntana ophaphayo, oyitshelayo. Yeah. Nomntana ongezwa umuntu. Ongezwa umuntu kanjani ongalawuleki. Yeah. Yeah. Phe. Yeah. Ungipha ama red flag ayi5 emfanele. I5 ngicela ukusayidri shem ngeke 5. Ayikhinkingi. Like umfana ozibona ukuthi namuhle. Nathi futhi nomfana onjani? Ngeke ngimile lapho. Oh, i1. Yeah. Okay, i-green flag into oyithandayo ngumfana kahle kahle umfana like kumele abe njani. Personality yakhe ngithanda ipersonality yomfana mina. Yeah. Uma ungadiva amantombazana afuna imali skimi. Umntana oringi fara. Sekutshedile ngithi. Phe. Yeah. Afele ntwana. Singamoshi isikhathi. Sika isikhathi uringe naye ntwana. Yeah. Yeah. Tanga 5 minutes. Ungangibiza after 2 minutes, 5 minutes. Ba. Bambi mic sihlala la ngihleli khona. Makuukuthi ama-video ama wakuhlekisa. Hello. Nama yikho into engizoyenza. Njani? Shuthi inkinga zakho engaphezu kwamandla. Okay. Njani langa lapho namhlanje mfethu? Langa nami. Yeah. It's alright. It's alright. Yazi lami linjani? Linjani? Litshintshile eva ngizwa ivoice yakho. Sija sinto hayibo. Ngiyakutshela. Hayibo okay. Beka, le voice yakho sengizibonela future wife noma sengayibonanga ubusi. Noma songangibo hayibo future wife. Yeah. Okay. Welcome along. Angithiwa ngitshela igama. Songitshela apha. Mase ngingenile. Ungubaba.
y'all, come look at this. Ngiyakthanda sana. Like uthanda kanjani umuntu ongamazi? Sengifilile spiritual angithi. Like awungazi kodwa uyangithanda wena. Ngikufilile spiritual. Hayi bo yena ngithanda. Okay mfethu. Mina ngingathi ngoba usangithanda angikhona ngiqala ukubona kuqala. Faith. Uzongibona after vele. It's very sorry ngavele. Uthanda umfana onjani singitshela. Uthanda umfana onjani? Yeah. Hawu. Umfana onjani vele? Ngisho ngathi ngithanda umfana omude mina. Omude kuphela. Faith. Uma dislike. What is like? Yeah. I'm 5 skin chin fan. First skin chill. Yeah. Why do you feel nami ngasifana? I should say sorry. Ngiyathanda ngesifana. Like you okay, khuluma bethi shots. Khuluma. Ngiyacela ke khuluma into bofika isixoyishi. Ngiyacela. Ayungakhuluma bethi. Why? Ungafuni ukukhuluma. For Baba could have saved him from a humbling experience like that one. I can think sazoyisho nje ngathi ngiyacala. Sekufilile already spiritual. Hayibo ayingeke shem yo. Yini? Yazi ngimile kuthi umthanda kanjani umuntu ongamazi wena amsho uyaqanda uzobuqana ukungibona. Sengishithi ngifile spiritual that's why ngithi ngiyasanda sawo. Kahle bethi yo. Makabheka ubhaya sokukhuluma vele bese siceda ukubonana. Yeah. If kuyakhulumeka nawe. Yeah. Banginesho ukuthi ukhulumele. Angikuthembisi lokho. Mina nginesho. Wena unesho Yeah. mina ngikuthembisi. Nginesho. Sticks. Zakala phela. Like, share, comment. Okay, ne. Sengizorethana manje nenta out of 10. Wahleka khamba. Okay, it's Ngiqala ngawe vele. Umrate out of 10. 5. Yo. Enye 5 yeva. Lokuthi yabo ngisasemaskina ngingamboni. Oh, ihambe nama mask. Yeah. Umrate intanga wena out of 10. 6. 6. Why? Ntwana lo shoot my honest. Honest. Yeah, like if I was akutshela. Shoot my uvela ngitshela vele fast vele ukuthi akangibona ngiyakavela tshone nami yabamba. Yeah. Mawubhekile umuntu ongaphusha naye future. Lo Yeah. lenginayi manje. Yeah. Wena mawubhekile intanga ungaphusha naye future. Angikeni fan. Okay. Yeah. Okay, uyachola manje. Angiphini. Awuphili. Yeah. Afike. Asokutholela thina umaqondana. Noma ngihambanga kahle namhlanje mara ungawazi. Wena uyachola. Yeah, ngiyatshola mina. Uyamthemba umuntu wakho futhi ayangeni lapho so singamoshi isikhathi yabo. Okay, before sikhumula ama mask ne. Cela ubambe imic. Udlulisa umlayezo ku-ex yakho. Ku-ex yami, i-ex yami ngithini vele athi ngibheke. Ayi bethu mina nginayi i-ex. Phansi ke. I-past. Okay, ngingakusho yazi ngathini. Usifesi ngimfise into eqwendi. Athola umuntu azomthanda ne. Awuli ngayo. Angilinayo. Angithi sasize sasenza into enhle asikho ngizothi ngize ngilwe naye. Nawe uzibambele ntwana udlulisa umlayezo ku-ex yakho. Afike mina ngithi ntana uNkulunkulu makamplay. Deliver i-voice. Ngithi uNkulunkulu makamplay yabo. Abe ne long life fan. Nawe ngikhuluma into ezinhle. Don't move. Don't move. Oh. Don't move. Don't move. Don't. Utheni? Don't. Ngithi uNkulunkulu makamplay abe ne long life fan. Afid. What's your love language? Physical touch. Wena
Sweet talks. Yeah? Sweet talks. Sweet talks. Yeah. I feel mina nginayo mfana cabanga. Tanga hayi ntwana sengiphelelwa ama-question yabo ntwana ngcono simane sikhumula ama-mask idlala umeni dive nayi akufani ntwana ubhekele before ubheka le khona into ofuna ukuyisho wena khona amagama okugcina ofuna ukwasho like yazi mina ngifuna ukuthini yazi mina ngifuna ukuthini if shem ngimbona la kwenzakalala ay if ngase lento engilindela ayishem angixolele yo Choose your types, man. You see me, I'm not your type. what happened to your last relationship yay kalishale ka mina yazi kayenzakalani like seningifuna indawo okay shuthi kenzakalani vele umuntu wami like nomuntu lo bengijola naye sabanga in vele like bekajola no ngathini like ne family friend yami yeah ish Makuphele kanjani kabuhlungu kabi kamnandi yaphila kahle because I understand futhi ngesakhona ukuqhubeka wena ntanga angifuni ukukhuluma isilungu Kama some business. so ufuna ukukhuluma mama aphele na ubheka le ntanga cela ngicounteni nami into 5 4 3 2 1 0 kumula mpeke yo uyayithanda into oyibonayo baba ngiyaxolisa shem ha Nix. why akusiyo lo muntu bengimlindele okay komrate ke ya 12 10 since umbona samile ku5 5 i5 ayisahambanga nama-mask ihambe nani manje ayiphethe unjani asengivele ngabhoreka yo ntanga uyamuzwa uthini Ngiyamuzwa. asikisi shem mfowethu uyakukwatisa Ngikwadi fine. afele wona kumrate ke ya 12 10 Ekhupha nge 1% 7. 7 Yeah. why 7 7 upuringa ivala ngisakutshela ukuthi ngithanda umuntu oringa ivala. ufuna ukushaba uma-shoutouts ukuthi abantu bangakuthola ba 5. nani wena bazokufollow Facebook owami afele like share comment ival